bahlali bengihlale ngithi uMusa Khawula waka-Twitter ayikho into angayazi, ayikho into angayazi, kodwa ngibonile ukuthi hayi bengidlala ngomqondo wami, bengiyikhohlisa. Kuyacaca ukuthi uJukujuku umsebenzi usazowuthola, usemningi. Lana-ke bahlali ngizothola ukuthi uDali wangi lona ocula kuma-piano star, ucula kuma-piano, akaqondakali ukuthi kahle kahle ngubani u-girlfriend wakhe. Niyamazi ukuthi uMusa akafuni ukuhlala kunento angayazi, uyafuna zonke izinto ukuthi azazi ukuthi ubani ungokabani. Kodwa-ke this time uhambe wrong. This time nje uhambe wrong. Awubeka indlebe wemhlali. Ngoba kubi. Futhi ngiyambona ukuthi nje nokuthula ngeke akuthula. Ayike bahlali, uJukujuku usazowuthola umsebenzi. Usazowuthola umsebenzi, kodwa futhi-ke bezowuthola kakhulu mewukuthi uzoqinisa la kwi-industry yakhe lana kuma-celebrity. Ngoba uyabona mewukuthi uJukujuku uhola ngenyanga kule uyajola 99. Mengakaqinise la kuma-celebrity ila ezohola khona ngeviki. Ngoba la kuma-celebrity akujolwa kubuya ngokulala. Akasiyeke nje thina abahlali, akasiyeke nje akadile nama-celebrity. Uzohola ngeviki-ke lapho, futhi not maybe even a week, maybe uzohola a day, you know. Ngoba kuyajolwa. Bengihlale ngithi uMusa ayikho indaba angayazi, but this time uhambe wrong. uDali wangi abamazi nokuthi ujola nobani. uDali wangi akaqondakali ukuthi unama-girlfriend amangaphi. uDali wangi angazi noma unama-girlfriend kuthiwa ayi-2. Enye uze uyibelethe emqolo bheka. Enye angazi kuthiwa ubani igama lawo Simzi. So uyabona ukuthi umjolo la kuma-celebrity muningi. Thina nje bangasinaka nje thina abahlali ngoba phela ukwenza ibhizinisi ngoba phela ukuthi iqhubeke. Kodwa mina engikushoyo, uma engakafake inzipho zakhe zonke la kuma-celebrity, hayi suka man, bonke umjolo leni ngaphela. Ngoba yini ama-celebrity lithi lishona ngapha. Mangithi ama-celebrity ngihlanganisa konke-ke vele ama-musician aba-actor whatever konke, ukuthi liyazazi ukuthi li-famous, liyaziwa. Malifika to this girl lizosho lokhu uzovuma, afike to this girl asho lokhu avuma, just because he's famous, he's well known. So inkinga-ke zibamba lapho-ke ukuthi umuntu mangabaziwa uzothatha i-advantage yalokho. Yikho-ke ngithi uma engake ayibambe kuma-celebrity uJukujuku, impela uzokhuphuka very very fast ayenze lento yakhe, ngoba umjolo kuma-celebrity kuyasuzwa. Kodwa-ke hayi bahlali singaqamba amanga. Nani ngapha niyajola bo, ngoba nizazi ukuthi nishaya ama-undercover, anibonakali, aninakekile, anaziwa. Akahlanganise zothi ama-celebrity, ahlanganise nanani umphakathi, asihlanganise sonke. Ngaphandle kwami-ke bahlali ningikhiphe mina vele nje angijoli sidalwa. Kodwa-ke nina mphakathi kumele impela niphatrole strong. Aniphatrole, uyazi niqonde nithi thwi, waziwe ukuthi
wena ujola nobani, wena ujola nobani. Hhayi ukuthi kuthiwe awaziwa unama-girlfriend awu-2, lena enye akazi noma wahlukana nayo, kodwa manje kuvele enye kanje kanje, unama-boyfriend awu-3, awukwaziwa noma lena enye nahlukana nayo, kodwa lena enye mhlawumbe nisancengisana nayo, lena enye uyifihlile. Uyazibona nje zonke loyo nkilayitheka zensambatheka izinto ezenziwa abantu leminyango. Mina ngiyaniyala, ngimdala, musani ukujola, yekelani ukujola, ngoba lento izonifaka enkingeni, izonifaka enkingeni, nizithole senisobishini, ningazi ukuthi nizokhishwa ngubani. Ngoba kule mijolo yakhona bona labafanyana abajolayo, uzothola ukuthi abasebenzisi nejazi lamkhwenyana, kodwa bahamba bejola, bahamba bejola. So-ke bahlali-ke bengisho ukuthi bengihlale ngithi umusa khawula, ayikho into emhlulayo. Today ngibonile ukuthi ikhona into angekho sho ngayo emhlulayo naye. Uhlulekile ukuthi athole uDaliwanga lona istar lesamaphiyano ukuthi kahle kahle sijola nobani, ngoba ufike kuhlangahlangene, akazi noma bawu-2 or bawu-4, akaqondakali ubhuti wakhona. Lapho akasemncane Nkosi yami umntwana wakhona, kodwa nje hayi isitimela, bheka isitimela. Hhayi ngiyanitshela bahlali, ningasho ukuthi angishongo, ngiyakhuza. Hhayi-ke bahlali, injalo nje indaba. uDaliwanga akaqondakali ukuthi unamantombazane amangaphi empilweni yakhe, kodwa khona ayibelethe emqolo. Ngicela ukuphela-ke lapha bahlali. Ngicela ningakhohlwa phela ukungisubscribe-ela nokungilaykhela nokungifolowa. Nami ngizoleke nje ngimdrophela amavidiyo ahamba neziyalo bahlali. Yiyo-ke indlela nje. And bahlali ngibonge kakhulu bahlali. Yazi bengingazi ukuthi kanti ninothando olungaka. Bengingazi ukuthi ninothando olungaka. Bengiy'tshela ukuthi bahlali, ngoba phela abantu abaningi benza amavidiyo kanje nge-English. Mina ngoba ngenza ngesiZulu, phela ngifundile bahlali. Ngoba ngithe ngenza ngesiZulu, bengithi ngeni ngisupport. Awu but i-support yenu ngiyayibonga. Angazi kuthiwani ukudlula ikhanda, isandla sidlula ikhanda. Hhayi ngiyabonga bahlali. Niqhubeke-ke bahlali, angisho ukuthi senifanele niyeke. Qhubekani nje, nileke ningilayikhela, nifolowa, nenza nje konke okuhle. Nami ngizole ngimdrophela amavidiyo. Ngiyanithanda ule.